Jesu Kristu uyinkosi. Siyanamukela entabeni yendlu kaJehova, Mamzondo noMambetshe. Ngathi sakubona nangesonto edlule Mambetshe, ukhona? Yebo ukhona, kodwa usibingelelanga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, basuka kude kabazalwane kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu uhlanganyela nani, anizileke kithi. Nize kulo osibizileyo sonke ukuthi phela siqondise inyawo zethu zihambe indlela yakhe yasekukhanyeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngicela ukudlula-ke emukeleni. Ngiyanamukela nonke bazalwane, sekuyisonto lesingaki sikhona. Senganamukela-ke manje. Akusamukelwa mina. Singanamukela nje cishe iyaphela manje inyanga silokhu sikhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kumusa. Angazi ngakuchaza ngithini. Ngicela ukudlula-ke ngidlulele endabeni enye ebalulekile kakhulu. Kulezi insuku siye saba nokuxakeka nje okukhulu. So sengicabanga ukuthi angilichazele ibandla ukuthi kungani mhlawumbe ngoLwesine sasididizela kangaka. uNkulunkulu-ke uma ibheka usuku lomuntu ubeke lokuqala beke nolokugcina.